Angibuleleke kumhlaba, ngibulele nibingelele kumhlaba, ngibingelele kusizwe, ngibingelele kumagumbamano umhlaba jikelele. Ningizimu Mpumalanga nasenyakatho. Umagumbamano omhlaba kubaphathi bomhlaba kusizwe sonke jikelele kuma-Afrika ne-South Africa ngayo lensasa. Kudokotela ke lona umshayi wabo abashayi. Ngithi-ke mina ngithi ngugogo logobile usalukazi sempondo uvuma ndoda avume isizulu isandla sombethe izulu nomhlaba umlomo ongakhuluma ngasandla esiphakamisayo naso esibusisayo. Inkunzi abekhuza uhlabe ngekahlaba ehlaba ngophondo uphansi kwini odaka hamba ndinele nyama nhlangohlangothi edlumzulu ukhanya ethi cha akidlanga ngobe liwudla. Ndoda endala bathi bayishaya ingasheke bathi bayifaka esibhedlele kodwa iphuma iphilile bathi onesixa beyihlola bathi hayi asiboni lutho kodwa ithi lento endlebeni yami phakama wena ngoba ubhilongi la. Izibongo zendoda aziqedwa. Ziqedwa mazitheni? Mayiseyifile kodwa nayo mayiseyifile mthakathi ungajabuli kakhulu uzuqede ngoba masengifile ngabe ngafanga kodwa ngabe ngigaqile. Hayi angiyeke ke lapho Nkosi yami ngibingelela nje abalandeli balo le channel Dokotela Mshayiwezitha TV. La ngimile la ngime ngakhona noma ngimile la ecam kule ndawo ngime ngakuyo. La indlu yamandla ke. Nayidlu yamandla ke lapha kwamlamla juqu la. Mlamla juqu la uma ungena ngiyakufungisa before ungena uphakame isandla uthi uNkulunkulu incede ungiphe isibindi. Yema uyangizwa ngithini ngithi le indlu kula okwagoqa izinto ngenkani. Kwamlamla juqu ke la. La ungifuna uqala uphakamisa isandla uthi ngicela ngi-adapt isibindi uNkulunkulu. Uyafunga uma ungena la. La kuphethe amajaji ojajayo la. Ngokuthi amajasi amnyama la kuyahlulelwa la kuyagqitshwa kuyagwetshwa. Gwetshwa bathakathi ke la. Angifuni ukukhuluma okuningi kodwa ngithi mina le yindlu yezicelo. Ndoda lempilo yomfundo ongafulelwa umfundo ongashi kodwa ozigcwalisa ongagcwaliswa kodwa ozigcwalisa ngokwawo. Awuthelwa amanzi kodwa amanzi azithelelekela ngokwawo. Kuyahlulelwa ke la. Kuyagwetshwa la. Kuyagqitshwa la. Fungo sezifungo la. Yemani ngithini kahle? La kuyathanda la kuyacelwa. Mawufuna ucela. Mawufunda ejulile futhi uyayithola la. Yiyo lento ngiva ngithi mina. Kuyohlulelwa lo kuyagwetshwa kuyagqitshwa. Sayinile usayinile la. Wangena ungenile. Angiyeke lapho ngithi mina ningahlukani nayo ipage nayo indlu enkulu mawuyifuna ngifonele nayo inamba yami u6794695570 #. Njalo ngithi ayikho inkomo yabo obutho. Ungasali 2024 ushubile ziyakhala kwamshayi wabo abashayi. Wena ungamshaya kanjani ongashayikanga umshayi? Wena ungamshaya kangani ongashayikanga umshayi? Woza nawe futhi. Siyabonga.